Aha. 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 Abafebayo abayeke. Uma usuqalile ukufeba khona amakhondom amahhala. O uzofela emanyaleni. Ngiyanicela South Africa yona ufebe kanokumitha nibancane nengane yekani ingane nje incane uyibone yekani ukufebe ngane encane ifuture yeni senifana no20 nifana no20 nifana no15 ingoba seniyadliwa yekani ubufebe ngicela ukuthi emakhaya ibuye le discussion yeingane ukuthi uyitshele nje ingane iqiniso ukuthi mawungayisebenzisa icondom uzophathwa igonorrhea, uzophathwa u3 shepherds, uzophathwa izinto eziningi. Akusafihlwa ke manje. Abantu bayagula. Youth of today, you are not safe. Thina sikhule sifundiswa ngayo lento. Sikhule kufika ama-mobile clinic ey'koleni zethu bezositshela ukuthi hayibo, uma usuyaqhafazwa, sebenzisa ushekasi mntanami. I'm not happy. We've been meeting people la emgaqweni and bayihliphisa nje indaba ye-condom as if it's normal. Let's stop normalizing nonsense. Bazali, asifakeni iy'ngane endleleni. Take me to kwabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Gonorrhea. Pura. Ninjani bafethu? Ngiyaphuza. Man phutha ngicela ukubuza lana. Sibheka la ekulokhuzana khona. Ekuthiwa kune lokhuzana iclinic angazi yahulumeni. Angazi indawo nje eyisurgery ebhaliwe ukuthi Ngwenya Government Clinic. Yes babe. Hayi mina ngiyazi mfethu. Kusho ngayo. Ngabuza nje kulabanye abantu uzobathatha. Laba ngithi abadobi basuka le emakudeni bazozama iy'nhlanzi labalambeli. Kodwa ngiyacabanga ukuthi bangaje lapha phambili kuno right ukuthi bambu right lapha namakhuphuka kunendawo eningi ngale phezulu. Ungathola khona. Umfowethu ubani igama ngiyabonga manje isikhathi senu. Usibusiso. Mabura. My sister? Precious mina babe. Oh, sis Precious. So ngicela ukubuza Mabura nje few questions bafethu mase ngiyanidedela ngoba nisiyaphuthuma. Wena Bruce no sisi niyathandana? Yes. Oh nice. Few questions nje mfethu. Sister ungathi nithanda ngoMabura? Angive imali.
Hayi ngiyakuthanda. Honest yakho. Before kanti khambani vele. No, shuthe mina mfethu awuthami into esiyenzayo ngihambe ngiqopha ngibuza abantu imibuzo normally imibuzo yempilo cause kunabantu abaningi abafisa ukujola kodwa manje abazi bangena kanjani emjolweni ngoba abazi ukuthi emjolweni kunjani. Yeah. Awungatsho. Sure. So wena mfethu ngathini wena oyithandayo wena ngosisi? Ja, sister, we are respect yabo. Yeah. Ngithoni pipeline. Sure. And sibuya okay asinasikhathi eside kakhulu yabo but ngiyabona ukuthi kunala singaya khona mina. Fair. Yeah. For sure. Sister, yini ubaba zomnika ithemba eli right. Lazo uyabona sengimfakile simeshe nokumela. Ngiyabona ukuthi lama social lawa yithini. Chokhona la siyakhona. Cha nimechekreni. Mina ngitshela ukuthi kadwela ndibaba emsebenzini. Khona la siphuthumele. Khona la niphuthuma khona. Okay. So wena sister in future uyibona injani between the two of you? Mina in future ngibona i-right because like ungiphethe kahle. It's right like ngiyayibona into ephilayo. Into yaphambili ngiyayibona. So wena sister in a scale of 100 ungathi ungithemba kangakanani ibhuti? 98. Hayi usimele smallova usimele ngqongqoshe showcase wena sister uyithemba kangakanani? 100. 100. All right. 100. Sister ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle lapho? Ngeke. Uthandana naye phela. Uma ungafanda ukuthi ubhuti ukhona umuntu athandana naye ngenza njani? Kungaba nzima. Angazi kuyobonakala phambi kodwa like angiboni. Yeah. Angiboni. No power to that. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuyena mhlawumbe yakuyenzeka. Engazi mhlawumbe usofisa ukuthi uthi lo dudu. Hayi. Sirait. Hayi, sirkskrend. Simnandi sirait. Hayi, brother. Mfethu. In a scale of 100 ngathi ngithemba kangakanani umuntu wakho? 100 in fact. 100. Yeah. Serious babe. 100 kahle kamnandi. Wena usithemba kangakanani? Uyabona nawe mfethu. Wena usithemba kangakanani? Mina. Yeah. 100 in fact. 100. Akujiki. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Ukho next. Uma ungathola ukuthi siyafeba ungenza kanjani? Ayitshayile. Ne? Ayitshayile manje hayi. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kodwa mhlawumbe wakwayenza wanyonyoba engazi. Nix kanjani? Iyajuluka le ndoda. Mfowethu ngicela uphe umuntu wakhe yakho umtshela ukuthi uyamthanda and ngiyalibless uthando lweni ukuthi ngathi yonke izinto zenu ngihamba kahle nani nenifisayo. Ngathi konke kungenzeka. Please, uphe yakhe mfethu. Ngiyakuthanda baby. Hayi. Sizen. Poison. Hey, sister, kunento esenza la kuthiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby you switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi uflexa nabo bani. Same applies to you. Angitshela sister awufihli lutho vela ujoli namuntu omunye ujoli naye kuphela ngithi. So awunankinga ngoba vela ufihli lutho angithi. Kumele sihambe. Ya kumele nihambe kodwa awunankinga ngithi but now ngoba nifihli lutho mfethu. Yini khona nisukufihla gazi? No, akuna next. Akuna next. Net nje ukuthi bekumele ukuthi sivele sivaye. Awona futhi umsuzwa ngoCherry manje. No, right, kumele sivaye vele mfethu. Sister, ungabe kanjalo mfethu. Mara anyway akuna stress, ngathi nje yabona. Rara. Yeah. Hayi driver yikho. Ngoba vele ayish. Sister kanti indaba wona wakhathazeka nje. No, angike. Uyafeba yini sisi? Cha. Phela sengiyabuza ngiyabonga bhuti wami. Ngicela uze ngapha sisi. Ngicela ungimela ngapha. Wathuka nje uthuswa yini ntakama? Awuthuswa yilutho. Manje ngikubona ngathi uba cramp ikhona into ofuna ukumtshela yona. Cha yikho. Khona ufuna ukuxolisela? No. Before singene efonini. Khona yini ofuna ukuxolisela? Khona kumele expect. Hayi no. Hayi. Suka ngefoni yakho sister ngibona ngathi uyatatazela kakhulu. Cela uyivule. Seyameka. Yakhe. Danke. Wasithatha. Awuzoyibamba. Okay. No. Send. My sister. Yeah.
mase ngithi type uzotype la ku search makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lamanye amadoda la ungitshele ngoba lawo madoda iwazobe eqhophoza umuntu wakhe angizwe ukuthi ngitsini. Alright guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream, ngintwana nje yaseginga indlovu engenamo neyathenga ikhamera yenza umsebenzi. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Sister wena abakushayele mina lapha ekhasi njengoba nje imajiteko. Obvious banishayela. Nomuntu wami. So ngeke ngizenze njalo. Ubani uThepho? Hawu. Angaqedi nokubhala ukuthi Angicanga leyo nto. sekuvela uthi uThepho ubani? Omnye umfana besifunda naye last year. Bese lo Ufunda nawe mara kuno I love. Angaqedi mara sokuno I love. No sister khuluma iqiniso indaba ukuthi uThepho ufunda naye last year. Ngicela ungidilithele I love you lapho but utype uthi sex sibone ukuthi ubra Thepho uyavela yini. Uqale nini ukuyenza lento noThepho? Sicela uzikhulumele ngifuna ukukhuluma into eningi uzikhulumela nje. Konzalani? Uzikhulumele nje. Okay. Okay, nice. Nayo ke la ngithanda khona. Okay, yeah. Talk girl. uThepho umuntu manje. Umuntu Wamanje January. Ngimali. mina nawe siqaleni. First exam. Mo December no January kusho ukuthi awuzazi ukuthi kahle. Awuzazi ne? Mani. Nje senza ngakhona mina nawe pheka ukuthi bahle kanjani pheka. Bona nje. Or into yenzayo nanaye futhi. Lento engiyenza nawe should uyenza nini? Ngiyenza nawe kuphela, Manje umfunani uThepho? Ngendaba yemali. Awukunikeza imali mina. Ngiyipha, mara ayikhoningi. Ukunike nini ndule yami? Awufuni ukuthi siqale sikhulume ukuthi ngikunika imali but ukunika eningi ukudlula yami na. Oh, so that's why. That's it. Ngiyabona kodwa nawe Uthe hawu sister. No, akuna stress. Yeah. Akuna stress. No, it's a check yakho fast ke but wami khona uzokwazi umdedela kahle. No, I think. No, it's isale sesivule yakho and then mase uthi vela usamfuna ngithi. So ayikho into ezokwarisha. Vele uyamlahla manje ngithi. Ngicela ungivulela. Ngiyamthinda mfethu. Sure. Ngiyamthinda. Hayi nami bengamjinga. Hayi nami bengamlahla. Straight. Ya ngengitshela manga nami kube bengiyiwe ngiseyinyaweni zakho. Hayi bengiqumba phansi ngimbambela. Was it Sindala now what's up? Yeah. Okay, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinyilo khuzana la. Ifebe ungitshele ngoba lezo ifebe izobe idle umuntu wakho. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream on WhatsApp right now. About to type the trends. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Fethu, wena kungazi usoleni ukuthi lo muntu lo yakufebela ola la. Next yes. Next. Afuna ukutshela mama. ubani Thembi? Ubani Thembi? uThembi. Akunathini next. Ngicela ungibhekise lapho bani. Nangu Thembi photho. Or yimebo ongayanga esikoleni. Mhlambe uyangizama uthatha ifoni wabhala. No. Akwazi phela ukubhala into nje and ezoba no I love you nane conversation endle kangaka photho. Okay. Yazi. Abona why bengithi ngifuna ukuhamba. Uyabona ukuthi why bengithi ngifuna ukuhamba. Alright babe. Asiyenzeka so. Uyangithanda ngithi. Yeah. Ngiyakuthanda obvious mase kuvela boThembi angisaba nami ngiyakuthanda ne. uThembi. Okay, ngikhuluma uThembi ukhona. Ne. Okay. Abangithembi. Yeah, uThembi ukhona. Mangabe ufuna ukuthi siye kuye, singaya kuye. Oh. Akwazi ukuthi sikhulumisane nini kahle. Akwazi naye. Hayi nama singeqhaqha indaba ngoba phela nawe phela manje naku. Ngithi nalo mfana wakho lo. Nawe ungamthatha ubhuti niye kulo mfana wakho. Amazi naye. Urubona kanjani? Yeah, ukuthi ukhona. Ngihlephulelane nje mawungekho ngapha kwazi ukuthi ungale naye kwaThembi mayebuye ngapha unawe. Ubona kanjani? Mina ngamthatha sihambise kumaThembisi sifike sirelax sikhulume. Kuyoliwa vele naphambili. Ngiyazi vele. And uyambona uSithembu unebody so it's not a wise idea. Ubona kanjani? Mina nami ngingahamba because lo mama uyabonakala ukuthi uzokushaya. Uzokushaya.
Kodwa yambona ukuthi Angeke asebenze ngizobamba nami. Okay. Unless mangabe nawe uzofuna ukwenza something. unless nawe makuthi mhlawumbe ufuna ukuya nomuntu wakho kufanele sekwazana Ngingahamba nemali yami. Angithi ubani? Uthep. uyagaya Ukwenza mnandi angithi. uyamvuma la Baby ngiyakucela. ucelani yini oyicelayo Ungayenzi le nto le. Ungakhetha choose. Ngoba nami kuThembi. wena bhuti amanta usamthanda ubuthi ungasamthandi vele usithi makuthi wena ubusudla uThembi vele esayidini No, and wena awuthembi uyayisebenzisa yini condom njengoba uququdana nosithembi esayidini no, it's okay. wena siswele uyayisebenzisa yini condom ke la uphuma khona Hayi, awuyisebenzisi. Awuyisebenzisi. Awuyisebenzisi ngiyakubona nje ayikho nje indaba yakho. Nesebenzisa. Even though noma nginawo Mina uyazi. ngicela ukuthi ngizihambele nemali yami ngiye kuThembi ke. Ne? Nginginikeza ifoni yami akunankinga. Ngihambe ngiye kuThembi. Ubona kanjani? Awuthi singahamba sifike sikhulume naye. imali uyayeka Mara ngifuna ukuthi wazi ukuthi ngiyakuthanda ne. Sonke lesikhathi sihlibele si-right yard. Manje uzongenza isithembu. Ya man ngiyakuthanda nami. Angeke ngikwazi mina. kanti kunani But no. nibaningi nina And angi-understand besihamba manje sesahlukana kwenzakalani? awu phela manifebelana kumele nihlukane wena sisoma uthi usamthanda ubhuti hambani nesithembi Cha mina ngambi. Awuhambi. Ngihambe nemali. Hamba once. Ngizasala noThepha. Usali noThepha. Yes, sabona senza njalo. Oh mina ngiyazihambela uzokulanda la uThepha. Uzongilanda futhi unemoto uThepha. Oh mina ngoba mina ngisenayo. Unemoto ke uThepha. and iyahamba Amfonele ke. Yazobona njengoba kuyimanje. nawe awuthi mhlawumbe misibuyile imoto yakho mhlawumbe uyomlanda Ngeke ngisamlanda uzozizela uma ngabe ufuna ukuza yena. Lapho nginankinga ngeza kodwa ngeke ngisamlanda. Ngithi ungicacisele ukuthi kunemoto. yeah Yeah. and futhi vele nobabili beningasebenzisa ama condom Ayileyo vele nawe and wena my brother ungacabanga ukuthi ungcono ngoba nawe uyamfebela my sister nawe my sister Ngicela ngoThembi at least ke. azi Khephe And I'm bengizokutshela. sure mama umntana wakho ne. Nginomntwana ethi. Okay phela. Bengizokutshela ne ukuthi obvious bengisafuna ukuthi ngibone ukuthi mina nawe sibaraka kangakanani. smart Yabo. smart So manje ngiyabona ukuthi vele siyathandana phela sigcwele kamnandi. Singaye kuThembi sifike sikhulume naye. Ngilento vele bengithi ukuthi ngizoyenza noma bengingakakutshela skisi. Ya kukhona ngingayibeka kanjani khona. ya iyasiswama ish fight ampethe indoda yalwela So Sam, serious? Serious. Hayi. sure mfethu ubonge mina bro wambuka isi-official lento ubonge mina Ngiyabonga. sure Ngiyabonga. sure Ngiyabonga. condom kanjalo condom Eish, okay nimnandi. hayi correct bura akulungisela fast into zakho akuhlanganisela abantu bakho fast shit babuyelana labantu condom. Hey, you fucking dog. What's your fucking name? Hey, you fucking guy. What's your fucking... Condom! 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 Fucking condom! Fucking condom! Condom! Fucking condom! Condom! Maulala no moon. No move on the sex. Mau shy one night stand. No move on the chair. Paga! Condom! Condom! Fucking condom! Fucking condom! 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 Take me home! Condom!
Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake